Bafowethu ngiyabingelela uSigaba Sentambo lo. Ngicabanga ukuthi nani niyabona ukuthi nginibingelela umoya uphansi awukho phezulu ngani njengaleya ndlela engangithuka ngayo usisi Ayanda Milansi. Ngokuthi ekugcineni ngahamba ngabona ukuthi ngaba nephutha kakhulu lokuthuka umuntu wesifazane ngaleya ndlela ngijivaza igama lakhe because igama lesifebe bafana bakithi akekho umuntu ongazithi ngisho umuntu etshela wena umfana ukuthi uyisifebe alehli kahle. But nakini ngiyaxolisa ukuthi nize nizwe igama enjengalelo liphuma emlonyeni wami. Ngisacela nje ukuthi niqhubeke ningisupport. Ngiyabonga ukungisupporta kule nkinga ebengiyenzile ngoba hayi ngeke ngithi bengibhekene nayo bengiyenzile. Ngicela niqhubeke ningisupport nako okunye kodwa lokhu kaHanda Milansi ngicela nehle manje nehlisa umoya abafowethu niyeke nokumthuka lezi nhlambe nimthuka ngaso sezenele ngoba nami ziyangithusa mangiyibona ngoba bengingazi ukuthi yena kunabantu abanenhlamba umuntu onenhlamba engathi ukudubulile. But ngisacela futhi nizehlise sengikhulume nosisi wangixolela nami futhi ngimxolele manje ngiright sawuqhubeka siphile mhlawumbe ngelanga nongibona nginaye. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ngiyaxolisa nakini nje ukuthi ngize ngithuka umuntu kanje kodwa kube kwakumfana mhlawumbe ngabe ngixolisa nje khona usafinya igazi mhlawumbe nami ngabe ngalifinya ngoba nginamakhala amakhulu kodwa nje ke bafowethu ngiyaxolisa kakhulu ukuthuka umuntu wesifazane ngale ndlela ngiyabonga.